Sanibona, phinde ngibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora nangalesi sikhathi. Sibonge nje uJehova umdali wezulu nomhlaba, baba wethu engcwele, uNkulunkulu onamandla omangalisayo ngawo konke asenzela kona. Sibonga ukuphila ngaphezu kwezinto zonke, sibonga ukuhlengwa ngaphezu kwakho konke, sibonga ukusindiswa ngaphezu kwezinto zonke, sibonga umusa wakhe asabele wona ngoJesu Kristu, ukuthi sikwazi ukuthi siphulukiswe, ukuthi sikwazi ukuthi sivume izono zethu, ukuthi sikwazi ukuthi sisinde, sikwazi ukuthi siphile ingunaphakade ekubeni sizalelwe ekufeni kuphakade, ngokuba lapha emhlabeni yonke into esizalela kuyona iyisono, isono esibulalayo, esibulala ingunaphakade, ngoba yonke into enyanyeka enkosini iyodwa, and more especially okuyisono siyanyanyeka kuJehova umdali wezulu nomhlaba. Akasifuni nalapho sihambe khona ngenxa yokuthi sizalelwa kuso, ngenxa yokuthi sangena ngabazali bethu, nathi sizalelwa kuso, nathi sathola leso siqalekiso. Kodwa ngoJesu athi owazana noKristu, ngokuba walithanda izwe kangaka wazonikela ngayo ukuthi ozelwe nguye, owazalwa kabusha, owazana naye akasoze athola ukufa kodwa woba nokuphila. Somokholwa uJesu Kristu awusoze wathola ukufa manje, usuzoba nokuphila okuphakade. Kodwa kumele siqaphele bantu bakaNkulunkulu ukuthi siqaphelisise ivangeli likaKristu, singavele sithi hayi ke okholwa uJesu Kristu usenokuphila ngunaphakade bese uyaqhubeka uyirelaxela nempilo yakho, uqhubeka uhlale esonweni, uqhubeka ukwenza umathanda ngendlela obukade wenza ngayo kudala. Cha, ivangeli likaKristu lisamile emthethweni kaNkulunkulu, ngoba uKristu akukho wayezokucima lapha emhlabeni, akukho wayezokushendezela, akukho wayezokuvala, kodwa konke wayezokuveza ukuthi kusanjalo, umthetho usanjalo, iqiniso sanjalo, isono sanjalo, konke okubi uJehova umdali wezulu nomhlaba eyale ngakho emyalweni wakhe ngomthetho kababa uMose kusanjalo, kusamile futhi akuzojika, akuzoguquka. Kepha mina ngizokwenza njani? Ngizogcwalisa, mina ngizokunikeza intuba yokuthi usangakwazi ukuthi ungene embusweni wezulu, usangakwazi ukuthi uhlenge usindise, because masizalele esoneni obviously singabantu sizohlezi sizigxeka sithi awe ma yikho into esingayenza, sithi sizalele esoneni, sithi sizalwe singcolile, sithi sizalwe sinjena, ayisekho into ezokwazi ukuthi siphulukise, ayisekho into ezokwazi ukuthi siphilise, ayisekho into ezokwazi ukuthi yenziwe ngezimpilo zethu. But uKristu ngokuza kwakhe lapha emhlabeni wayezokrasha lawo mazwi, wayezokrasha leyo ngqondo, wayezokrasha leyo nkulumo, wayezokrasha lokho ku-understand, akwazise ukuthi cha akunjalo. Kahle kahle ukusindiswa usangasinda, kahle kahle nanoma uzalwe ethuneni, mina ngisazofika nesipede njengoKristu, ngizokumba ngikumbe and mase sengibile bese kukhiphela ngaphandle bese yakuhlambulula akugeze, ngokuba usuvumile ukuthi ngeke manje angisafuni ukufa, sengifuna ukuphila mina ingunaphakade. So singabantu bantu baNkulunkulu lapha emhlabeni, yes sizalelwe esonweni, yes sizalelwe emfebweni yasemakhaya, sizalelwe emakhaya sibona bephuza bebhema benze zonke izinto, but mase usukhulile usumdala, mase unikeza ithuba, usufinyelela kwivangeli, ufinyelela kuleyo video, ufinyelela leyo ntshumayelo, ufinyelela leyo post, ufinyelela kulona lonke lelo qiniso, lifinyelela kuwena ukuthi ukwazi ukuziphulukisa, ukwazi ukuzisindisa, ukwazi ukuzisiza ngoKristu owayezowazi wabomhlatshelo wakona konke lokho, ngoba umhlaba uyifa lakhe, ngoba umhlaba ungowakhe, ngoba uNkulunkulu yena ndodana athokozile ngayo, eyenza kahle futhi nanoma isilapha emhlabeni. So uNkulunkulu wanikeza yena konke, wamabela konke. Nangu-ke manje uJesu Kristu ufuna ukuthi konke anikeze kona uNkulunkulu asabele nathi, ufuna ukuthi konke anikeze uNkulunkulu nathi sikwazi ukuthi sikuthole, nathi sikwazi ukuthi sikufumane, nathi sikwazi ukuthi sifumane ukuphila ongunaphakade. So ngalesikhathi ngalethuba ngolomzuzu kumele hlale njalo sikhumbula abantu bakaNkulunkulu ukuthi ngoJesu Kristu sifumana ukuphila, ngoJesu Kristu sifumana iqiniso, ngoJesu Kristu ngoba yena uyindlela neqiniso nokuphila, akekho yakubaba uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. So into ebaluleke kakhulu esemqoka esihlezi silangazelela singabantu, igugu ukuphila, igugu ukuphila. Kubalekile abantu bakaNkulunkulu ukuthi sazi ukuthi kuyigugu kangakanani ukuphila. Kubalekile abantu bakaNkulunkulu sazi ukuthi kuyigugu kangakanani ukuphefumula, kuyigugu kangakanani ukubona, kuyigugu kangakanani ukuzwa, kuyigugu kangakanani ukukhuluma, kuyigugu kangakanani ukuhamba, kuyigugu kangakanani ukuba nephimbo, kuyigugu kangakanani ukunyakaza nje kungodwa. Kuyigugu kakhulu, ngokuba singabantu hlezi silangazelela ukuphila. Kumnandi phela ukuphila, uyajabula uma uphila, uyadla, uyacula, wenza into oyithandayo, kumnandi ukuphila, okuyinto esilangazelelayo ngaso sonke isikhathi, because uJehova umdali wezulu nomhlaba wasidalela ukuthi sibe nokuphila okungunaphakade. Wayengasidalela ukuthi sibe nokuphila okuyingcosana, athi kunikeze 100 years ukuthi uhlale lapha emhlabeni bese wena uyashwankathela wenza ingcosana. Yes, sizalelwe emhlabeni lapho khona zonke izinto ezenzakalayo zingenza ukuthi impilo yakho inciphe, zonke izinto ezizalelwe kusona zingenza ukuthi yonke into ishwankathele. Kodwa ngoJesu ukufika kwakhe lapha emhlabeni wafikela ukuzofundisa, wafikela uzoyala, wafikela uzotshengisa ukuthi konke kuyenzeka. Njengoba wakwenza qala ukuthi azile 40 days, kuyenzeka ngenzeka nakuwena. Njengoba wakwenza qala ukuthi abhabhadiswe kuwena nakona kubalekile, wafika wase wafundisa
entshumayelo yasentabeni ukuthi babusisiwe benze u1 no2 no3 efuna ukugcizelela ukuthi bantu kwenzeni lokhu, bantu kwenzeni lokhu, bantu iphileni lempilo, bantu enzani kanje, enzani niphile ngale ndlela. So ngokufika kwakhe lapha emhlabeni wengezela ukuthi nje hayi ngegazi ke usefile ke seku-right ke cha, wezela ukuthi ngaso sonke isikhathi sazi ukuthi yonke into aze wayifundisa lapha emhlabeni kumele silingise yena ngoba ungumholi wethu, uyinkosi yamakhosi. Kumele silingise yena uKristu ngokwenza kwakhe, ngokuhamba kwakhe, ngokukhuluma kwakhe, ngokukhetha konke. Yikho esiyaleza ethi delani konke. I'm not saying ukuthi sonke singabantu singakwazi ukuthi sifinyelele lapha sidela khona yonke into njengoba uKristu wayidela, wayenganangane, wayengenamfuyo, wayengenansimi, wayengenalutho, kodwa wayehamba eshumayela izindaba ezimnandi ezinhle zikaNkulunkulu, ephulukisa, ephilisa, enza zonke izinto. So kodwa bonke abantu bafanele ukuthi balingise uKristu ngaso sonke isikhathi. Ungalingisa ezinye izithunywa ezikhona, ungalingisa nabonke abanye beshumayela, beprofetha, benza zonke izinto, kodwa uKristu siyalezile ukuthi masilingise, sidele lelizwe ukuze sizokwazi ukuthi sifane naye, futhi sikwazi ukubonana naye, futhi sikwazi ukuthi siye ekhaya ezulwini, ngoba ayikho enye indlela abantu baNkulunkulu ngaphandle kukaKristu, ngaphandle kwasendodaneni, ngaphandle kokulingisa yena, ngaphandle kokwenziso kwakhe, ngaphandle kokuthi silangazelele umbuso wezulu. So ukulangazelela kwethu kuzodinga ukuthi sidele izinto eziningi kakhulu. Ukulangazelela kwethu kuzodinga ukuthi silahle izinto eziningi kakhulu. Ukulangazelela kwethu kuzodinga ukuthi sikhohlwe izinto eziningi kakhulu, sicompromise okuningi kakhulu, sishiye okuningi kakhulu, silangazelele okwaphezulu, okukuphila okuphakade, okungapheliyo. Because lokho lapha emhlabeni kuyadlula, kuyaphela. That is why ezwini ethi ningalinge nabekelela ingcebo yenu lapha emhlabeni, ngoba la emhlabeni kufika isela lebe, kufika inundu. But sibekele ingcebo yethu ekhaya ezulwini lapho kungafiki khona sela, kungafohli khona inundu. Akufohli lutho, akufiki isela, akufiki lutho ezofika yebe intshontshe konke okudingayo. If wazi ukuthi injabulo yakhe isekhaya ezulwini, akekho ngikutshontshela injabulo ihlezi la, uhlezi ujabulile ukuthi mina ngithandana noKristu. If wazi ukuthi ukuthula kwakho kusendodaneni, uzokwazi ukuthi okay, njengoba exokozela nje la angisuke la mina ngihambele ngiyele egumbini lami. Ezintweni zonke makubona ukuthi kunezinto ezikwazi ukuthi zikubambe ekuthenini uzungayenzi into ekujabulisayo, mhlawumbe ukuvangela, mhlawumbe ukushumayela, mhlawumbe ukukhuleka, shiya leyo nto leyo kwenza ukuthi ungakwenzi lokho. If ukuthanda kwakho mhlawumbe imbiliso izokwenza ukuthi ulale ebusuku ungasakhuleka ngo12 ngoba kumele kubalekile ukuthi ukhuleke njalo ebusuku, shiya yona imbiliso khona uzokwazi ukuthi uqondane noKristu, uxhumane naye, ukhuleke ngaso sonke isikhathi. If umntwana wakho ngaso sonke isikhathi ohleze kuvimbezela ukuthi enkonzweni, uhleze nezinkinga, uhleze ngaso sonke isikhathi, kumele sihleze sikhetha okubalekile okusemqoka ezimpilweni zethu. Senze okuhle ngaso sonke isikhathi, senze okusemqoka okuzosisiza thina, ngoba impilo zethu zisezandleni zethu, futhi isikhathi siseduzane, futhi isikhathi siyaphela, futhi isikhathi sincinyane. Ngena nawe, indawo isekhona, but kuzohamba kuhambe kuphele, izohamba iphele indawo, sizohamba siphele isikhathi, izohamba kuphele ithuba, uzohamba kuphele lo mzuzu loyo odingayo ulangazelela ukuthi wazane nomfeli wakho Jesu Kristu, ubuyisane naye, uqondane naye. Because singabantu sivela kuNkulunkulu, ingaphakathi lakho lihlezi langa. That is why abantu abaningi bahlezi bequestione ivangeli laKristu ukuthi ubani uKristu, why kubiza igama lika Jesu, why uKristu kulewe kuthiwa ulo mlungu nje ofake lapha. Cha, akusiyena. Ingoba ingaphakathi lakho livela kuNkulunkulu, udinga ubaba, but ngeke uzuvela uye straight kubaba, kumele udlule through indodana, ngoba iyona ekwenze kwalula ukuthi ukwazi ukuthi uye kubaba. Unezona eziningi kakhulu wena ungcolile uyanengeka, ngeke uzukwazi ukuthi uvele uye straight kubaba. But ngoKristu ukwazi ukuthi uthethelele izono zakho, ngoKristu ukwazi ukuthi uhlengwe, ngoKristu ukwazi ukuthi ukuvume konke, ngoKristu ukwazi ukuthi ufinyelele uthi akekho yakubaba ngaphandle kwami. So uzothini? Uzothi mina ngifuna ukukhonza uJehova umdali wezulu nomhlaba, ngifuna ukukhonza uNkulunkulu kuphela, kodwa uKristu ungazani naye. Asazi okubalekile abantu baNkulunkulu kumele hleze sikwazi ukuthi lapha emhlabeni impilo yakho isezandleni zakho, lapha emhlabeni izikhwepha zakho mazisebenzele wena ekuthenini ukwazi ukuthi uthole uphulukiswa ngelinye ilanga, mazisebenzele wena ekuthenini ukwazi ukuthola ukuphila ngelinye ilanga, mazisebenzele wena ekuthenini ukwazi ukuthola ukukhanya ngelinye ilanga. Zisize wena uqikelele ukwenza intando kaNkulunkulu, uqikelele ukuthi usondele ebukhoneni baNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. So leli vangeli lombuso wezulu ilona vangeli ekumele njalo siziqikelele ukuphenduka, ngoba lisho kodwa lithi bantu kuphendukani ngoba umbuso wezulu ususondele.
nihlengwe, nisindiswe, nibhabhadiswe ngokuba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Phendukani bantu baNkulunkulu, phendukani. Socela nje isihloko sithi izindaba zamanga ukugcina ubumatasa. Yazi ukuthi lapha emhlabeni inqobo ekuliwa nayo ukuthi abantu bangalinge basindise imiphefumulo yabo, bangalinge bathukulule imiphefumulo yabo, bangalinge bathole ukuphulukiswa, bangalinge bathole ukukhanya, bangalinge bathole ukuphila. Inqobo leyo kuliwa nalokho. That is why kuliwa ngandlela zonke. That is why kuliwa macala onke. That is why kuliwa ngandebe zonke. That is why kuliwa ngazandla zonke. That is why kuliwa nganyawo zonke. That is why kuliwa yonke into. Kuliwa ngokudla, kuliwa nge-inthanethi, kuliwa ngemisebenzi, kuliwa ngemndeni, ngabantwana, emaphushweni, ubuthakathi, kuliwa Satanist everything. Mangithi kuliwa ngazandla zonke, kuliwa ngesandla izandla zakho amandla akho wasebenzisela ukwenza ezinye izinto kunokwenza intando kaNkulunkulu. Awusakwazi ukwabela abantu kodwa imali inkulu ingakune ingqovu yemoto but awukwazi ngisho ukhipha 10 unikele kumuntu olambile. Kuliwa ngamehlo onke, amehlo akho kumele ngababhekelela abona izinto ezibalekile ezisemqoka, afunde izwi kanje, abuka ama-video eziprofeto ovangelo izintshumayelo neqiniso. But amehlo akabhizi abuka iphone, amehlo akabhizi abuka i-series, amehlo akabhizi abuka ama-movie day in day out, abuka Popeye, abuka whatever. Ngazindebe zonke izindebe zakho kumele ngabe phafuza iqiniso, but izindebe zakho zibhizi zigcwele amanga, inkohliso, ubuhleba nako konke izinhlamba lezinto ezingcolisayo. Kuliwa ngandlela zonke, kuliwa nganyawo zonke. Izinyawo zakho kumele ngabe zigijimela kuNkulunkulu, zigijimela endabeni ezinkulu, kugijimela enkonzweni, zigijimela entweni efanelekile nebalekile. Kodwa izinyawo zakho njengoba kuDisemba nje angiphathi Nkosi yami, izinyawo zabantu zizogijimela Nkosi yami ebumnandini besikhashana, kuzophuza nongaphuzi, omahabli kuzobhema, kuzobhema nongabhemi ngisho umncane. It's an initiation and this is where ubumnyama and when ubumnyama busuke bukhuthele ngampela ngoDisemba, ngoba kwayisemndenini, kwayisemakhaya, kusuke sokwamathempeli namagumbi amadimoni, amagumbi obumnyama, amagumbi esitha. Ngoba phela utshwala buhlala emathaveni, angithi buhlala kulezi ey'tolo emini, liquor shops, but makulesi sikhathi lesi bungena ngisho emagcekeni ngendlela eyisimanga. But abantu baNkulunkulu into ekumele hleze siyazi siqonde ukuthi njengoba kuliwa kangaka, kuliwa ngokuthi wena ugcine umatasa nga-something. Zibuza into eyodwa ukuthi yonke lento engimatasa ngayo izongisiza ngani? Yes, ngimatasa ngosuku lonke ngiba busy nefoni yami, but ngigainani? Ngiba matasa usuku lonke ngibuka i-TV, ngizuzani? Ngiba matasa usuku lonke ngisebenze Nkosi yami, yes ngiyayizuza imali, but mase kuthiwa uyangiphelela umsebenzi njengamanje, okay mase kuthiwa ngiyafa njengamanje, ngiyoyapi? Yes ngiba matasa Nkosi yami, ngibe busy nabazukulu bami Nkosi yami, ngiyabageza nani, ngiyalungisa nani, hawu iy'ngane zami azikho phela, kumele ngisize, but uzuzani? Kuzona zonke izinto abantu baNkulunkulu kumele ukubuka ukuthi uzuzani, ngoba lapha emhlabeni sizele ukuzosebenza, sisebenzele imiphefumulo yethu, sisebenze sikulezi inyama lezi uNkulunkulu asibusise ngazo. Akekho umuntu ozosebenzela umphefumulo omunye umuntu, akekho umuntu ozosebenzela omunye umuntu enyameni yakhe, wonke umuntu mazisebenzele. It's like mawuhlele emsebenzini, usedeskini lakho, ikhompyutha yakho, ifoni yakho, ucingo uma kuthi i-call center, laptop yakho or whatsoever. Akekho ozokusebenzela, it's your responsibility ukuthi wenze umsebenzi wakho. Unguthisha, iklasi lakho leli nali ideski lakho, itafula lakho, isihlalo sakho, ochoki bakho, ibhodi lakho. Kumele wenze njani? Ulanda omunye uthisha ukuthi woza cela uzongifundisela iklasi lami. I-responsibility yakho nje, wena uthatha wabekwa lana nje. Ungummeli subekiwe lapha yaphezulu. Umsebenzi wakho ukuthi i-client yakho njengoba sikwazisile inkinga zayo nani, sekumsebenzi wakho ukuthi ummele ke manje kwi-judge, wenze isiqinisekiso sokuthi akaya ejele noma isentence yakhe yancishiswa okwenze whatsoever. La ubekwe khona ubekela ukuthi usebenze, leli gumbo obekwe kulo ubekela ukuthi uzikhandlekele, kulo mzimba obekwe kuwo ubekela ukuthi ngezindebe zakho ukhulume izindaba ezinkulu, amehlo akho abonele lokufanelekile, izindlebe zakho
izinyawo zakho, izandla zakho. Sekuyisikhathi abantu baNkulunkulu ukuthi sibuyele enkosini, sizazi ukuthi sizeleni lapha emhlabeni, sizazi ukuthi kulindelekeleni kuthini, sazi futhi ukuthi yini ezosisiza ukuze sikwazi ukuthola ukuphila, ngoba kubalulekile, kuyigugu. Garanti for sure yakudinga. Ngabe uye eklinikhi uma ugula, ngabe uye emtholampilo uma ugula, kuba impilo unendaba nayo, kodwa ngoba unendaba nayo uyifuna la ingakhona ukuthi awe mangiphethe ikhanda awukeke ngifuna ngizofa. But khona ukuphila okuphakade okumele ukuthi udele yonke into. Yabo nje ukwazi ukudela umntwana ona 2 months 3 months, ingane yakho uyithanda, uyishiya ikhala laphaya, mele ngabe uyayincelisa, amabele aza kukhukhumala azabe magaga, uyidele ingane uyishiye kanjalo ngenxa yokuthi uyozama impilo. Khona impilo-ke kumele uyizame ke futhi leyo kuphakade ekumele ukuthi ukwazi ukuthi udele yonke into for yona, because ukwazi ukuthi udele zonke izinto, uyidelela ukuthi uyosebenza khona uzothola imali ezokunikeza ukudla ezokunikeza impilo. Angithi dela konke-ke manje khona uzothola ukuphila okuphakade okutholakala ngoKristu, okudinga ukuthi usindiswe, uhlenga, ubhabhadiswe, bese uyakuthola lo kuphila okuphakade, ngoba uzofa kusasa, uzofa next week, uzofa next month. Kudele konke manje ungakafi, kudele konke manje kungakenzeki, because ngeke wazi ukuthi le tekisi ozoyigibela njengamanje izokufikisa phi. Angeke uzowazi ukuthi njengoba uyolala njengamanje uzovuka yini. Angeke uzowazi ukuthi lokudla ozokudla kusasa kuzokwenzani. Angeke uzowazi ukuthi le ndlela ocabanga ukuyithatha le trip uzofika yini. Angeke uzowazi. But dela konke manje for ukuphila okuphakade, ngoba uyakudinga, uyakulangazelela. Lo sekukhona lapha emhlabeni kungokomzuzwana, kungokwesikhashana, kuyaphela, kuyadlula. But khona okuphakade uKristu sithembise kona, okutholakala ngaye kuphela ngegazi lakhe elaphalala liphalalela mina nawe. So bantu baNkulunkulu, phendukani, ngoba umbuso wezulu usondele, nihlengwe nesindisi nebhabhadiswe, ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile futhi ukufa kuseduzane kakhulu. uNkulunkulu nje kade engifundisa kakhulu le ndaba ngomoya wakhe weqiniso, ukuthi kuyona yonke into kumele abantu bagcine bematasa. Yazi lapha emhlabeni kulula nokuthi ube matasa, even when it comes to izindaba, njengoba isihloko sethu sisho ukuthi izindaba zamanga ukugcina obumatasa. Even nangezindaba kumele zihlezi zikhona ukuze kukhandwe ezingamanga, ukuze abantu bahlezi benento phecelezi trending. Kumele kube nokuthize, ngoba ngale nkathi abantu bematasa ngamafoni abo baze babhoreke, bazodinga ukuthi bashicilelwe enye indaba. You know, ngalesikhathi abantu bebhizi kakhulu ngamafoni, babhizi ukuthi okay what's trending, okay uNomzamo Mbatha wenza ukuthi namhlanje, okay bakithi sibani bantu wenza ukuthi namhlanje. But if ngekho lutho edumile, ngekho lutho eyenzakalayo, izobhora ifoni. Angithi mase kubhorile ifoni uzorealize ukuthi hayibo, yazi kahle kahle kombe mina ngangikholwa, yazi mina ngangijela ukuthi ngifunde iBhayibheli ngo2, yazi mina ngijela ukuthi ungabuyela back to square one. But izindaba zilibele zikhishwa ukuze uzohlezi ubuka. Ngiphathi le nkundla yokuxhumana ebizwa ngokuthi uTikTok, lapha kukhona lonke uhlobo lwento. Ulibele scroll, ungascrolla whole day, ungascrolla whole month, ungascrolla njalo, ulibele scroll nje wehlile nje, because ayikho into engekho. Khona kwabaphekayo, khona kwababhukudayo, khona lonke uhlobo komculo, khona ama celebrity, alikho uhlobo lwento engekho. So ubuka konke okuthandayo nongakuthanda, kwabashadayo, wonke umuntu usefuna ukuduma, bonke abantu abasemndenini bethu nabo bakhona lana, nabo bayazidumisa, kukhona lonke uhlobo, ayikho into engekho. So kukona konke lokho kukhandela ukuthi abantu abaningi bangalinge baphulukise imiphefumulo yabo, babe busy na something. So izindaba ziyafika nezingamanga ukuze abantu bahlele njalo beba busy nazo, because kunabantu vele abahlezi njalo befuna ukubhekezisa ematheni, befuna ukubheka yini eyenzakalayo njengamanje emhlabeni. Ezinye zazo abantu baNkulunkulu, ngokuqondiswa nangokuqapheliswa uNkulunkulu, zingamanga ukuthi kugcine kubhizi wena baba wasekhaya, ngoba wena ubaba omdala, ubaba ubuka indaba nani, nawe uyamdinga uNkulunkulu, nawe uyadinga ukusindiswa. Hawu baba ufunda iphepha nani, ubaba nani, naye uyamdinga uNkulunkulu, naye uyadinga ukusindiswa. But ngenxa ukuthi wonke umuntu kumele kuthathwe i-attention yakhe, kumele kuthathwe isikhathi sakhe, kumele kuthathwe ithuba lakhe, kumele kuthathwe yonke into yakhe, kuzodinga ukuthi kusetshenziswe namanga.
bathi intombi ishelwa ngamanga ngithi. Ukuze ukwazi ukuthi uyithole, kumele ukuthi ukhulume nenkohliso. Ngoba ngeke izikukholwa ngithi mengabe uyitshela ukuthi uyayithanda ngoba usuke ungayithandi uma usayishela. Usambona okokuqala kusuke inkanuko. But kumele ukuthi umtshele yona leyo nto engamanga khona ezokholwa yona. Uzuthi ushonele so kufana nezindaba ke. Kumele kube khona even nezamanga khona umuntu ezohlezi egadile ukuthi yini. Because abantu bayabhoreka. Yabo lapha emhlabeni yonke into iyabhora. Yonke into useless phela lapha emhlabeni. Kwakudla ungakudla ukudla kuze kubhore uzokushiya lapha. That is why abantu bekushiya ukudla beze bechitha. I-TV ungayibuka ukuthi cha ziyaphinda lezi zinto ibhore. Because abantu nje lapha aba-actayo bashona le nale bakhanda imali omunye ngoba becabangile ukuthi akube ne-story let's say ubani udlwengula ubani njengoba suke kwenziwa komasgcothi. Let's say wena umama, let's say wena ubaba, let's say siyadlala, let's say sinengane, let's say into ecabangile. Obviously umunye umuntu izombhora leyo nto leyo. Umculo ulalelile nje lowo ma-spirit alibele masengenile seku-right. Zonke izinto zihamba zibhore. Zonke izinto zihamba zibhede because akuzona vele izinto ekumele ngabe zingena kithi. Akuzona vele izinto esizidingayo. Akuzona zonke izinto esilangazelelayo ngaso sonke isikhathi. So kuzohamba kukubhore, kuzohamba kukususe endleleni. So singabantu uyedwa kuphela ongabhori uJesu Kristu. Nezindaba zakhe azibhori, nezambulo zakhe azibhori. Konke ngokwakhe akubhori. Konke ngokwakhe kumnandi. Konke ngokwakhe uyalangazeleleka. Ngobani okwasekhaya. Ngobani okomphefumulo. Ngobani okuyisidingo. So it's like uzohamba uyovakasha ezihlobeni zakho. Obviously sujwayele ekhaya ngithi ekhaya mina ngishela ukuthi ngikuthi ngijela ukuthi ngenze ukuthi mase uvakasha lapha ehlobeni akwenziwa kanjalo ehlobeni mhlawumbe kuyasetshenzwa mhlawumbe kucentwa igceke izokubhora leyo nto leyo. Izokucika. But uzodinga ukuthi uhambe uyijwayele kancane uyijwayele kancane izingene nawe egazini. Kuze kubonakala ukuthi okay nawe uyakwenza nawe wenza kahle kanjalo. So zonke izinto ezikhona lapha emhlabeni nakuzona izethu. Thina sesidalela ukuthi sihlale, sikhuleke, silale, sibuse, udle into oyithandayo, ube nabantwana, ujabule, ubone kwanda, uhlekwe nje. But le mpilo ebusy ematasa. Wonke amafoni, omunye laptop, omunye Nkosi yami kuningi. Iyona mpilo ke engayona yethu. That is why sibhora kangaka. That is why because asidingi ngengaphakathi lethu. Because isimoshela ithuba lokuthi sazana nomfelo wethu. Isimoshela ithuba lokuthi sibusane nobaba wethu. Isimoshela ithuba lokuthi senze intando kaNkulunkulu. It's like umntwana mezohamba ashiya ikhaya, ahamba yobe phara hlala edolobheni. Mezoba busy nabangani bakhe njalo bashona le nale uhamba bambhora. Hamba kuba isicefe nakomunye isicefe komunye njalo nje uhleli lana wena ayikho into ongayenza, ayikho into ongaba busy ngayo. Ngobani akusikona. Akusiyona impilo engabe yaphila. But ekhaya angeke baze bathi wazoyisiningisa wazoyisicefe. Wozo ukuthi nokuthi. Because ekhaya liyayimazi umntwana wakhe. Ekhaya liyamazi ukuthi lengane yethu nje ikanje. Bayibekezelela ngisho kuthiwa sekunjani. But uma kwenye indawo kuthiwa wavedla kakhulu ngeke baze bakubekezelele. But kini udla kakhulu Nkosi yami umzaleli belethengile libele umntana nami ngizomenza njani ngizomthini. Akahle khona kunjalo ngisho umzali engangena emashonisa as long as umntwana wakhe ejabulile edlile. But lapha ngaphandle, lapha ehlobeni, lapha kubangani, uzothi yafika udla kangaka uzophatheke kabi. That is why nathi lapha emhlabeni indlela esiphila ngayo. Siphila nabantu asiphili kulomhlaba lo kumele ngabe siphila kuwona. Asisaphili nomndeni wethu kumele siphila kuwona nawo wasekhaya ezulwini. But siphila nabezizwe, siphila nendalo ekhandwe uSathane. Because nayo unendalo yakhe lapha emhlabeni nabantu bakhe abasebenzela yena nje full time. Yikho singaphilisani ngokuthula, yikho singaphilisani ngobumnandi, yikho singaphilisani ngeqiniso, yikho singaphilisani ngobuqotho. But kulibele kuxokozela, kulibele kuyafetshelana, kulibele kuyabulawana, kulibele kuyadlwengulwana, kulibele kuyantshontshelwana, kulibele kuqanjelana amanga, kuyahletshwana, kwenziwa zonke lezi zinto lezi. Kuyathakathwana kuningi. Because asiyona inhlobo eyodwa, asiyona icategory eyodwa. So bantu baNkulunkulu abantu bagcina bematasa ngezindaba. There has to be something trending ngaso sonke isikhathi. There has to be something ezoduma, ezokwenza ukuthi abantu bahlale kuyona, ezokwenza ukuthi abantu bahlale benake kuyona. Ezokwenza ukuthi uqhubeke uhlale efonini yakho. Ezokwenza ukuthi uqhubeke uhlale ku-YouTube, ezokwenza ukuthi uqhubeke uhlale ku-TikTok, ezokwenza ukuthi uqhubeke uhlale Instagram. UNatasha kumele hlezi njalo aposte
each and every second ukuthi engenze ukuthi manje because unani unabalandeli, unabantu abambuka la kuyena, so njalo kumele aposte something, poste something, poste something. Kuningi abantu bakaNkulunkulu emhlabeni kuhlezi kube kuzoba khona nento ezokhandwa, ezoba intuba nethuba lokuthi abantu bahlale kuyo baze bangasindiswa. Okubuhlungu ukuthi leyo nto uyenza noma ungasathandi. So ziningi izisebenzi zobumnyama ezisebenzela ukuthi zipublishe all these things. Mase ziyipublishile bese wena uhlala kuyona, bese ke hayi ke usutholiwe ke nawe. Kuba ulibele uhleli kuyona. Nonomuza ukuthi yazi akumele ngabe ngenza lento enjena, kepha ngenxa yokungabi naNkulunkulu namoya wakhe eduzane nawe awubi nako ukukhanyiseleka ekuthenini ugcine uyekile. Kunalokho ulibele uyifunile, ulibele uyifunile, ulibele uyifunile. Ngikhuluma ngani mangikhuluma ngalokho? Ngikhuluma ngezinto zonke ezikhona lapha emhlabeni. Zonke izindaba wena utshela ukuthi hayi kumele silalele indaba, kumele senze ukuthi kuze kube inkolelo ukuthi njalo ngaso sonke isikhathi njalo. Because awunomoya kaNkulunkulu uzokholela ukuthi njengamanje yazini ngcono uvele usuke umwashe, yazini imvula izonetha ngcono uvele wenze ukuthi, yazini iya namhlanje etawuni ngoba moya kusasa isitolo leso uzothi uyakusola sizovalwa. Yazini umoya kaNkulunkulu uyakwazi ukuthi ukholele lonke lelo qiniso, but ngomoya kaNkulunkulu ongekho kubantu abangawulangazelela, abangawukhandlekeli, abangawuhlonipha, abawucunula ngaso sonke isikhathi, abangamazi uJehova, abakwazi ukuthi benze into efanelekile, but belebele befunile because they believe ukuthi kumele siphile ngale ndlela. They believe ukuthi kahle kahle indaba izona ebalekile. They believe ukuthi nokuthi kanti akusikona konke okuyiqiniso, agcwele namanga phakathi. Bonke abantu abazithunya, especially abantu abazithunya zikaNkulunkulu, bahlalele bona ukwenza intando kaNkulunkulu. If uyisithunywa sikaNkulunkulu uhlalela ukwenza intando kaNkulunkulu, uyaphinda. If uyisithunywa sikaNkulunkulu uhlalela ukwenza intando kaNkulunkulu, hayi kuba matasa ngezinto eziningi ezikhona lapha emhlabeni ngoba awuzele zona, ngoba ngeze kusize ngalutho. Ucingo lwakho kumele kube ucingo lokwenza intando kaNkulunkulu. I-laptop yakho kube i-laptop yokwenza intando kaNkulunkulu. Tablet yakho kube i-tablet yokwenza intando kaNkulunkulu. Inyawo zakho everything engeyakho because uzele lokho la. Mongabe ke umthandi weindaba, mongabe ke umamgobhozi. So bahlalela ukuzondla ngezwi likaNkulunkulu ubusuku nemini ukuze bezohlala njalo bezazi bezikhumbula ukuthi bangakuliphi icala. Because singabantu kumele hleze sazi ukuthi uhlezi ubhodla ukudlile. Yonke into oyenzayo uhlala kuyona. You know the fact that umuntu uhlezi ehlele econtainer, uhlezi kuduma kona econtainer, kumele ngecontainer. The fact that uhlezi usenkonzweni kuzohlezi kuduma inkonzo, uhlezi ufunda iBhayibheli kuzohlezi kuduma iBhayibheli. Uhlezi usefonini kuzohlezi kuduma ifoni. Ngisho uvuke ekseni cabanga uWhatsApp, ucabanga iTV. Mawuhlezi uhlele iTV uzohlezi ucabanga yona. So kuya kuwena ukuthi isiphi ispirit esilandayo ukuthi sihlale kuwena ozohlezi usondla ngaso sonke isikhathi, so that uzokwazi ukuthi njalo uprosperishe, njalo uveze ukuthi yini kahle kahle lebhizi uyifida uzifida yona. Angeke uzubhodle amasi kade udla ubanana, but uzobhodla ubanana. So uzifidani wena muntu? Ngabe uhlezi uzifida indaba zabantu? Ngoba nokuyifida izindaba zabantu uzuhlezi njalo ulangazelela zona. Because abantu baNkulunkulu kumele hlezi siyazi siqonda ukuthi yabo mangabe ubhekela phansi kanje awuyiboni into lapha, but futhi uma ubheke lapha awuyiboni into la. But ubuka ucezwana losesweni likamfowenu, but ugongolo losesweni lakho awuliboni. So mawulebele ubuka abanye abantu ukuthi unosibani manje ukuthi uhlalela ukuhleba, uhlalela indaba, buka wena ungcole kanjani, buka wena ukuthi nokuthi wena ngeke uzibone. At the same time futhi mawuzibheke wena wedwa angeke uzobabona abanye abantu. So it's all about finding yourself ukuthi wena ungubani, wena uzeleni, wena kumele ufinyelele kuphi, mina ufezekise yiphi injongo. Ebese uyazazi uziqonde, wazi ukuthi mawubheka lapha kumele ubheke isikhashana uphinde ubheke ngapha, uphinde uzilungise nawe uphinde ubheke lapha, uphinde ubheke uphinde ubuyele ngapha. So that kuzoba nebalance, especially for izithunywa zaNkulunkulu kube ibalance. Ngoba akungawe but kungabantu obazele lapha emhlabeni. Kodwa kungengawe kunjalo nawe kumele uzicwece uhlezi uzilungisa, ulungisela ukuthi bonke lolu thando luhlezi lukhona luvamile kuwena ukuze ukwazi ukuthi ubheke ngaphandle. It's like mawuthisha awufundeli ukuthi uzifundele wena, but ufundela ukuthi ufundise abanye. Ngithi
but kuzodingeka ukuthi njalo uhlezi uzilungisa nawe as a teacher, ngoba ngeke uze kubantu kunjalo, ngeke uze nje sinoma kanjani. But prepare yourself as a teacher, uprepare into ozoyifundisa, uprepare into ekumele ukuthi ifinyelele kubantu, so that uzokwazi ukuthi ufezekise umsebenzi olindelekile kuwena. Ngeke uzobe udokotela kumele kubalekile ukuthi ulapha abantu, but wena uzinakekele enough ekuthenini ukwazi ukuthi njalo ufinyelele ekuthenini uba lapha abantu. So nawe kumele njalo uqikelele ukuthi uyazinakekela khona uzohlezi usethubeni lokuthi usize abanye abantu, ngoba bathembele kuwe. Uzobe udokotela uthi yabalapha abanye abantu, but wena awuzifidi amaphilisi. Uma sekugula wena sekufa wena, bazolashwa bani? So singabantu kumele njalo sizinakekele, nawe isithunywa sikaNkulunkulu uzinakekele, so this uzokwazi ukuthi ube isithunywa esithembekile, nesithunywa ekufinyelelekayo kusona, nesithunywa esifezekisayo intando necebo likaNkulunkulu ngaso njalo ngaso sonke isikhathi. Sisekhathini sokugcina abantu baNkulunkulu njengamanje, okubiza ukuthi wonke umuntu azazi ukuthi ukhonza abani, futhi uhlalela ukuphila yiphi impilo ngaphansi komthunzi welanga. Uma ukhonza odalile, izenzo zakho zotshengisa, mazitshengise kanjalo ngokugcina umyalelo kaNkulunkulu. Kepha uma usenza isinoma kanjani, kusho njalo imiyalelo yesitha, omunye nje imiyalelo yakhe eyinani, ukuthi enza noma yini oyithandayo, inqobo nje mayijabulisa. If usaphila impilo kanjalo lapha emhlabeni yokuthi ngiyajabulisa, awu Nkosi yami uzenze noma kanjani, awukakakhonzi odalile, akakakhonzi uJehova umdali wezulu nomhlaba, awukakakhonzi uNkulunkulu ongcwele, but usazikhonzela angazi khonza okudaliwe. So ezinye izinto kudingeka ukuthi sikwazi ukuthi sizinikeze thina i-checklist, uzithikele wena. Ngikuphi manje? Ngihambaphi? Even uKristu uyakwazi ukuthi ukhuleke umbuzo ukuthi Nkosi sengikephi kwi-journey? Sengikuphi nawe? Sihambaphi njengamanje? Siyaphi? Sofinyelelaphi? Sidlule kuphi njengamanje? And the Lord emuhle njalo uyakuveza konke lokho. Njengamanje siphila emhlabeni lapho khona kukuningi futhi kwanda kakhulu ukuqhuba abantu ekuthenini babe matasa. Kepha uNkulunkulu akutshele kakhulu enhlizweni yami ngalomzuzu indaba yezindaba nokushicilelwa kwazo, nokusabalaliswa kwazo. Abantu izinto eziningi baze bazithathe bazenze izinkolelo ukuthi kubalekile ukuthi uhlezi ubheke indaba nokuthi kwenzakalani emhlabeni. Umbuzo uthi mengabe usuwazi wenzani ngalokho? Kuhlezi kuzoba kuningi abantu baNkulunkulu kwenzakalayo vele. Yes, uyayithola indabeni ukuthi umntwana wasendaweni ethizeni bamdlungulile kwenze kuba no 2 no 3. Uzibukela ukuthi wenzeni indaba. At least mhlawumbe uma uyibukela ukuthi ukhulekele umhlaba wonke, ukhulekele isizwe sonke, hayi ngiyakuvumela ke. But uma ubukela ukuthi ulalele shame bandla, masuwazi Nkosi yami bakithi, bese kwenzakalana. Izindaba vele kumele zisitshele izinto ezenzakala emhlabeni wethu ukuze siqaphele ukuthi siphile emhlabeni onjani, ukuze sibone bese siyadede ebini. Izindaba kumele zisitshele izindaba zokuthi njengamanje emhlabeni kwenze kuba no 2 no 3 kuzoba khona ama-robots okuzosiza wena ukuthi usheshe manje ubone ukuthi yabo mase kuthiwa umsebenzi wami uthathwe i-robot ngizokwenza njani, ngizophila yiphi impilo. Qala manje uzame ke mhlasimpe ukuthi angizame ngenye indlela, angizame ibhizinisi, mhlawumbe angizame ukutshala, mhlawumbe ngizame okunye, ngoba vele sekuyaphela ngempilo yami, ngoba vele sekonakele. Izindaba kumele kube i-idea ne-understanding ukuthi kukulethele okunjalo. Kungabe ukuthi nje hayi ke sesiyazi ukuthi kwenzakaleni endaweni ukuthi kube nesiphihli sengozi yemoto. Lokho akukunikeze ilesson ukuthi amadimoni asasebenza. Akukunikeze ilesson ukuthi ubumnyama busabweka how kusachitha amagazi. Akukunikeze idea ukuthi hayibo if saginqa kanje imoto mina ngizokwenza njani ngelinye ilanga mase. Akukunikeze ukukhumbula sonke isikhathi ukuthi njalo uma uyogibela uqala ukhuleke. Akukunikeze ukukhumbula ngaso sonke isikhathi ukuthi njalo uma uvuka uqale ukhuleke. Ubiyele izindlela zakho zosuku njalo, ubiyele indlela zakho zeviki njalo, ubiyele indlela zakho zenyanga njalo, ubiyele indlela zakho zonyaka njalo. Ningizwe kahle abantu baNkulunkulu. Angisho ukuthi masibe ngabangenamndaba nesizwe, nabangenandaba abangayibuka indaba, nabangakulaleli okusematheni nanani cha. Kepha konke lokho
engikushoyo kungakumoshela isikhathi ngelinye ilanga. Konke lokho engikushoyo kungakwenza ukuthi ungatholi ukuphulukisa emphefumulweni wakho. Ngoba mhlasimpe uzothi usujwayele ukuthi awungeke isikhathi sami sey'ndaba lesi ngibuka iy'ndaba sesifikile isithunywa sikaNkulunkulu sithi sizoletha umkhuleko. Wena ukhetha ukuthi ufuna ukubuka iy'ndaba kanti vele nalezi iy'ndaba ozoyibuka zingamanga. Kudume la emhlabeni ko-YouTube, ko-Instagram kuthiwa kushoniwe ubani i-celebrity elukuthi selishonile. Uthi uyathola into engekho uphila sisaka. Kudume ngampela caca ukuthi hayibo yazi ngampela kanti into engekho. Oqinisa ngokuphelele ukuthi konke bantu baNkulunkulu kumele kuhlezi kuthathekisa i-attention yakho. Ngoba kulowe kudume kuthiwa usibani bani ushonile, hawu uzwile i-celebrity elukuthi nomunye uzwile Nkosi yami, nomunye uzwile. Bonke abantu ke sebezothi mbo befuna ukucheck ku-internet, befuna ukucheck hawu Nkosi yami, ube busy ngako konke lokho. Because izinto eziningi abantu baNkulunkulu zikhandela ukuthi abantu bazijwayele in such a way that nanoma iqiniso sizama sithi silafinyelela kubona bangalinge balamukela. Ngoba usujwayele ukuthi wena uba busy nefoni, usujwayele wena ukuthi uzoba busy ngento ukuthi sesifikile ke manje, usufikile umyalezo lapha ku-YouTube, wafika nalapha ku-TikTok oweqiniso owudingayo, ungabe usawunaka. Because wena ku-YouTube ufikela ama-video awukuthi, ufikele ukubuka ama-video ama-China, ufikele ukubuka ama-video amaNdiya, ufikele ukubuka whatever ekusuke ikhona ngaleso sikhathi. And indlela eyinkinga ngayo abantu baNkulunkulu indaba ukuthi uleke ukubuka izinto ezenzakalayo eziba busy umhlaba wonke, uyazilibala wena, uyawulibala umphefumulo wakho, uyawulibala impilo yakho. Because baba busy abantu namafoni whole day, thola ukuthi aqinile ngisho endlini, akawashini ngisho izitsha, iwashini igcwele ibhasiketi uthe phama, akakhile ngisho amanzi. Le ndaba efana nokuthi uzohlezi ulalela umakhelwane wakho exoxela ukuthi yazi mina ngokuthi sengithe ukuthi yazi ukuthi nokuthi yazi ekhaya, yazi emndenini wami, yazi abantwana bami sebequalifyile, yazi abantwana bami ukuthi nokuthi uhlezi ulalela wena ayikho into obabhizi ngayo. Uhlalela ukuthi uyohlala komakhelwane, uhlalela ukuthi uhlebe, uhlalela ukuthi wenze zonke lezi zinto. Eyakho impilo wena wenzani ngayo? Ugenani? Lo libele kuchomele, ngiyakutshela uyasala, ngiyakutshela uyahamba okangempela futhi. So bantu baNkulunkulu, usuku nosuku umuntu nomuntu kumele kube nento ayenzayo, kumele kube nesenzo esiqinile ekwakheni indlu, especially because le ndaba ingomphefumulo wakho. Ukuhlangana kwami nawe ingomphefumulo wakho le ndaba. Kumele udlale indima enkulu ekuthenini usebenzele umphefumulo wakho. Kumele udlale indima enkulu ekuthenini ukuziphulukise wena. Kuhle kufanele udlale indima enkulu because usensimini nawe, unegeja lakho, unesipeti sakho, unawo ufosholo lakho, sorry, mhlabe ini wathini imfoloko yakho, yes, if udinga ukuthi uyisebenzise. Unako konke ngokwakho nama-gloves akho, sebenza phela. Ngoba okubuhlungu kakhulu ukuthi lezi zindaba elibele abantu bebabhizi ngazo, because even nasey'nsimini khona lo yedwa ovele ahlale phansi kube yena umlevu wendaba. Hawu nizile usibani ukuthi ngizwile ukuthi kwenze ukuthi, because izindaba zabantu zigcwele ekhanda ngale ndlela ukuthi kwayena usezilibele. And umbona kanjalo umuntu ozilibele yena, umbona ngokuthi endlini yakhe yena kungcolile, endlini yakhe yena ukuthi nokuthi, kodwa akave ebhizi okwazi okwangaphandle yilowo muntu obuka lapha angabuki la. Masifunde ukuthi sibhalanse sisingabantu. Uzinakekele wena impilo yakho ngoba nawe uyolala ethuneni, uphinde futhi ukwenakekela umsebenzi ngoba imisebenzi ibalulekile isemqoka. Uzilwele wena, uzikhandele wena indlu yakhe ngale kwethuni ngoba akekho uzokhandela yona. Umbuzo uthi usuku nosuku uma matasa ngani, ngoba isikhathi siyafika, isikhathi siyadlula, and mase sidlulile asiphinde sibuye. Ngaleyo ndlela qikelela ukuthi konke okwaziyo ungumuntu ukugcine ukwenze, ikakhulukazi kwabakhulayo. Izithembiso zakho enkosini zifezekise ngaso sonke isikhathi. Thembisile ukuthi uzohlala endlini yakhe engcwele nsuku zonke zokuphila kwakho, makube njalo. Uthembisile ukuthi uzoshumela izindaba ezinkulu ngezindebe zakho, uzoba umlindi, makube njalo. Uthembisile ukuthi uzokwenza 1 2 3 impela, akube njalo. Uzimisele ngani empilweni? Ngalo myalezo abantu baNkulunkulu mfishane ngalesi sikhathi engifisa sikwazi sikuqonda ukuthi
Kuningi ukukhandela ukuthi abantu baduke, balahleke, babe matasa ukuze bengezoba naso isikhathi, bengezokubona futhi okubalekile ukukhandlekela nokusebenzela imphefumulo yabo. Okubalwa nazo zonke izinto ezikhishwa phecelezi imedia, izindaba, okusematheni, okwenzekile nakho konke esingakubona emsakazweni. Esingakubona kumabonakude, sizwe ngakho emsakazweni, sikubone futhi nasemaphephandabeni, o-newspaper nanani. Kumele kuthathe kuso wena, kumele kutraphe wena, kutraphe i-attention yakho, kutraphe ukunaka kwakho, kutraphe ukulangazelela kwakho, uzujwayele. Kudonswe wena, khona uzodonseka uze ungazinaki wena, and then udonseke nangampela. Mase ungasazinakanga wena, ubani ozokunaka? Usudonseke ngampela, ungasawukhandlekela umphefumulo wakho, ubani ozokhandlekela? Ubani ozosebenzela? Akekho. Empilweni siyaba khona isikhathi sokulalela izindaba. Because asikho isikhathi esingekho lapha emhlabeni bantu baNkulunkulu. Khona isikhathi sokulala, esokuvuka, esokudla, esokukhuluma, esongakhulumi, yonke into inesikhathi sayo. Asingenzi zonke izinto ziphelelwe isikhathi, zidlulele isikhathi. Asingenzi izinto ngesikhathi engasona esazo. But konke sikwenze ngesikhathi sakho ngomzuzu okuyibona wona. Siyaba khona isikhathi sokulalela izindaba, sibe khona isikhathi sokuba matasa ngezinye izinto nokunye. Wena qikelela ukuthi konke ukwenze ngesikhathi sakho. Konke ukwenze ngomzuzu wakho. Wona ukuze ungeze wazilahlekisa ngalutho. Wena ungahlale njalo uhlalele into eyodwa engezokusiza ngalutho ngelinye ilanga. Ngoba impilo yakho ingawe. Lento ifana nasesikoleni, uthi uyangena eklasini uyafika bonke abantu bayabhala. Bahleli phansi bayabhala. The only thing kumele ukuthi yenze ubuze uthisha, kubhalwana. Hlale phansi, beka incwadi zakho bese uyabhala nawe. Uye ubuka ukuthi bancoma ukuthi buka loyana ekopela, buka loya wenza ukuthi, buka loyana akaliphethe ipeni, buka loyana u1 no2 no3 cha. Akusona umsebenzi wakho loyo. Umsebenzi wakho ukuthi nawe uhlale phansi ngoba ufakwe kuleli class ngenhloso nangenjongo. So uthi uyafika abantu babhizi nazo zonke izinto ababhizi ngazo, wena vele ukhethe ukwenza okunye. Ngeke uze kusize ngalutho ngoba wena omele uyibhalele incwadi yakho. Basho njalo abafundisi engicabela ukuthi seqedile ibanga lakho, sebhalile incwadi yakho, sekubhale konke, waqeda walivala ibhuku lakhe. Uyalivala ibhuku ngelinye ilanga, uyolivala. But njengamanje lisavuliwe, ubhalani? Lisavulekile, ulobani? Fana nabantu lapha emhlabeni, bayabona amakholwa ehle enyuka, ayinkonzweni, bayabona zonke izinto. Ababuze ngani ukuthi umthetho khona kwenzakalani? Nasemngcwabeni bake basha abafundisi ukuthi usehambile, icala selisele nathi esiphilayo. Ubeke umbuzo umfundisi ukuthi mfundisi, njengoba uthi icala, ngaxazulula kanjani? Because ukhona yini umuntu othanda ukuthi abe necala? Akekho. Ukhona yini umuntu othanda ukuthi abe wrong? Akekho. Ukhona yini umuntu othanda ukuthi aboshwe? Akekho. But zibuza umbuzo wodwa ukuthi ukuze ngilisule leli cala ngoba nginecala phela ngithi. Ngingenza njani mfundisi? Umlandele umfundisi, umlandelele. But mina ngeke ngathi icala ke. Mina ngeke ngithi inhlanhla. Ngoba mhlawumbe lo sehambile, uhambe kunesono angasivumanga. Uhambe engcolile uye esokweni. But wena usaphila. Izono zakho ezikhona usangayivuma, usangavuma ezokhokho bakho, usangavuma uhlanjululwe kabusha uqale emaphansi. Bese uyakwazi ukuthi uthole ukuphila okuphakade. But njengoba kulicala, funa indlela ukuthi ngileli cala ngalicima kanjani. Funa indlela ukuthi ngalilungisa kanjani. And ngitshela nje unecala. Ukhona ummeli. Sho njalo encwadini kaJohane. Ukhona ummeli unguJesu Kristu. Osimelayo kwaNkulunkulu. Ukuthi ngaye sikwazi ukuthethelela, ukuthi ngaye sikwazi ukuhlengwa. So abantu abaningi balibele ukuxoxa, baxoxa nabanye abantu ongeke basize ngalutho. Angabe ubuza kuyena uthishela ukuthi thisha ngenze njani? Nabo abantu bayabhala bonke, babhala amabhuku abo. Mina yini kumele ngibhale thisha? And ngaleyo ndlela masubuzile kuthisha, okumfundisi thizeni uzokutshela ukuthi mntana kumele usindise uphulukise, ubhabhadise mase wamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Ngaleyo ndlela uzobe uhamba. And mase wamukelile uKristu njengenkosi nomsindisi, wamukela umoya oyingcwele, umoya oqiniso,
ozokufundisa yonke into. Uyena ozokufundisa ukuthi okay, bugqoka into emfishane, gqoka ezinde. Alright, ubugqoka skin jean momfana, ungawusagqoka lamabhuluku. Alright, ubugunda imoho, awusayigundi leyo nto usuhamba noKristu wena. Alright, ubuhamba buwenza unezinyo, khipha leyo nto yamadimoni. Alright, ubufaka ama-makeup, ungabe sawafaka manje awalungile, awakulungele wena umzimba wakho kaKristu. Alright, ubuthanda izinto, ungabe sayithanda-ke manje, zithande wena. Akufundise yonke into, ahambe nawe indlela yonke. Because lo hamba lo lakulona 1 day, 1 week, 1 month, cha. Uhamba olude, olusikhathi eside, oludinga ukubekezela, oludinga ukukhandlekela, oludinga uthando, oludinga ukuthobeka, oludinga ukulangazelela ngokuphelele. Ngakho-ke bantu bakaNkulunkulu, phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Nikudele konke uma nikulangazelela ukuphila okuphakade. So ney'ndaba abantu bakaNkulunkulu, zonke iy'ndaba ey'khona, whether ukuhleba, whether ey'ndabeni, whether ku-TikTok, ku-YouTube, u-Facebook, i-news, bani, ziyaba khona ezamanga. Just so that umuntu ezoqhubeka. You have to keep on izinga kumele linyuke kanjalo. Kumele ama-followers ande phela, khona ezohola lapha ku-YouTube. Kumele ama-subscribers ande phela, khona ezothola imali nani. So ubumnyama nesitha esisebenzisa kakhulu ububi, esisebenzisa kakhulu amanga, esisebenzisa kakhulu inkohliso. But abasiqaphele abantu bakaNkulunkulu ngoba uJehova umdali wezomhlaba usesibonisile ukuthi khona namanga kuzona zonke lezi zinto. Masingakhandlekeli silangazelele sihlale kuzo ngaso sonke isikhathi. Kodwa masebe matasa ngezimpilo zethu, sisebenzele imphefumulo yethu. Sakheni izindlu zethu zangale kwethuna. Ubhale incwadi efundekayo. Uyothi nawe masungale kwethuna uthokoze ukuthi yazi emhlabeni ngangenza 1 no 2 no 3, ngangenza into engijabulisayo, ngangihamba nenkosi. Yazi emhlabeni ngangiphila impilo engcwele, impilo efanelekile, namhlanje ngiyathokoza ngayo. Yazi emhlabeni mina ngakufezekisa konke, mina ngijabulile. Ngoba abaningi abantu abaphila impilo abangayithandi. Aphuza umuntu noma engasathanda, abheme noma engasathandi. Thola ukuthi uyazisola. Njalo mase kwenzile uyayisola, njalo mase mekwenzile uyayisola, njalo mase kwenzile uyayisola. Kodwa yamsinda yonke lento. And mase kuthiwa uyafafela khona lapho, iyona nkinga leyo. Ila khona kuzoqala-ke manje kubonakala ukuthi cha ngampela ngeke. Yonke lento ayikho right. So bantu bakaNkulunkulu, nezindaba zingamanga, nezindaba zingamoshela ithuba lokuthi usindiswe, nezindaba zingamoshela ithuba lokuthi usebenzele umphefumulo wakho. But masibuyeleni enkosini, sizondle ngezwi lakhe, silangazelele okwaphezulu ngaso sonke isikhathi. Sishiye konke kwasemhlabeni, ngeke kwaze kwasesiza ngalutho. If sifisa ngempela ukuphila okuphakade, kumele sikufise ngokudela yonke into. Sifisa ngempela ukuhlala noKristu enkazimulweni yakhe, kumele simisele ukudela yonke into. Uma ufisa ukusinda kulaka lwaNkulunkulu oluzayo, isikhathi sesiphilile manje bantu bakaNkulunkulu, ukuthi ungalibele ushona le nale, ulibele ubheka abanye abantu, zibheke wena njengamanje. Sonke sisemjahweni, sisempini, sonke siyagijima. Njengoba ukhetha ubuka, because uwileni yakho angithi, sike sibone khona lama ground lawa aney'namba, lawo ukugijima, aney'namba, number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, kanjalo. Ubeke uwileni yakho. If sekuthiwa qhu, kumele ugijime, wena ubuka abanye begijima, uba uzogijimela, akekho. Uba uzokufinyelela lapha entambweni, akekho. But umsebenzi wakho, so ukuphila kwakho lapha emhlabeni, khona ukhomba isibhamu phezulu, wasithi qhu. Njengoba usulapha-ke, usunamehlo abonayo, usuya-understand ukuthi impilo injani, usuya-understand ukuthi siphila nani, usuya-understand 1 no 2 no 3, qhu manje. Shona khona. Kukuwena ukuthi ugijima kangakanani. Kukuwena ukuthi ufuna ukushesha uwine, noma ufuna ukuhlala, ufuna ukuhamba kancane. Kukuwena ukuthi ugijima kanjani, kangakanani. Kodwa sonke siyagijima. Sonke sihlalele ukwenza nanoma yini sizisiza thina. So wena zonjalo zoma, ubuka abanye begijima. Impilo injalo phela, yomjaho.
uzobuka abanye ukuthi oh bayagijima oshem, because bakhona abanjalo babona izithunywa zaNkulunkulu, amunye umuntu ezizile ukudla, abanye umunye umuntu ehlezi ekhuleka athi oshem bakithi, hawu bona umntwana evangela ngisho nethi izulu, hawu bakithi uphuma ngisho nethi izulu uyagijima, wena uyadabuka. Yena uyagijima, yazi yena udabukela wena njengoba ezisuka ekhaya kubo linjalo, likhithika linjalo esukela wena ngoba uyakudabukela. Nawe wenza njani? Uyamdabukela because wena you so relaxed. Uyovala umjaho, and uma usuvalwa asazi ukuthi kuthi kuvula amabhuku kuthiwa uhamba indawo engakanani, uyokhishwa ensimini, asazi ukuthi kuzothiwa mase ku-check ukuthi usukhishiwe utshala indawo engakanani, uyokhishwa emsebenzini mase kuya-check-wa kubuka ukuthi okay usebenze kangakanani, asazi. So iqiniso lakho namuhla muntu kaNkulunkulu ukuthi akekho kaze abe khona futhi asoze abikho. Fana nokudla, ukuthi uyababuka abanye abantu ukuthi bayadla, uyababuka ukuthi hawu Nkosi yami nani nani, nawe sakho isisu sokukhalela sithi qhu, and yakho i-responsibility ukuthi usiphakele, ayi omunye umuntu, wena wedwa. Sikhalela wena, impilo yakho ikhalela wena, wena odinga uNkulunkulu, wena odinga ukuphulukiswa, wena odinga ukukhanya, wena odinga konke. So isezandleni zakho impilo yakho, ngoba umzimba wakho impilo yakho, umsebenzi wakho uyovuza ngawo ngalena kwethuna nangomhla wokuphela. Bese nje ibe nani imbusisi niqinise, nihlale ebukhoneni baNkulunkulu, nizondle ngezwi lakhe, bese niyasebenza ngokunamandla ngokuba isikhathi seduzane. Sesifikile namuhla, buyelani eNkosini nizisize. Indaba ayipheli ngintshele, kade zaba khona, zohlezi khona njalo. Fana nemlomo yabantu idalelwe ukuthi ikhulume, iyohlezi ikhuluma. Amehlo adalelwe ukuthi abone, ayohlezi ebuka. Zonke izinto bathina qikelela okusemqoka, ukulangazelele ukukhandlekele, ukusebenzele wenza intando kaNkulunkulu. Kubalulekile abantu baNkulunkulu senze njalo. Kubalulekile abantu baNkulunkulu siphile leyo mpilo. Kubalulekile abantu baNkulunkulu sizisize thina. Lalela, akekho ozokusiza, akekho ozokwenzela, wena kuphela. Ngoba mayiphilele, mayifele. Indaba ayipheli, but impilo yakhe iyaphila. Ngakho-ke azi futhi uqonde okubalulekile nokusemqoka ekumele ukukhandlekele ukwenze kube usizo kuwe nasempilweni yakho ngaso sonke isikhathi. Bantu baNkulunkulu phendukani, ngoba umbuso wezulu usesondele. Nihlengwe nisindise, nibhabhadise ngokuba ukufa kusondele kakhulu. Izindaba zamanga ukugcina ubomatasa. Mongagcini kumatasa uzolibale ngawo. Mongagcini kumatasa uzongakuthola ukuphulukisa nokuphilisa. But buyela kuJehova uzondle ngezwi lakho, wenze intando yakhe ngaso sonke isikhathi. Uziphulukise wena. Nkosi ibe nani niqondise niqinise. Nihlale ebukhoneni baNkulunkulu, nikhethe ukufanelekile nokulungile. Ngelihle igama lenkosi uJesu manje siphakathi. Amen. Ezinye inkundla zokuxhumana sikhona uTikTok uLihle Ithemba, ku-Instagram uLihle Ithemba Wind with I Mzobe, ku-Facebook uLihle Ithemba Mzobe. Ebese ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Sicela nidlulisele nakwabanye bathole ukuphulukisa nokusindisa. Nkosi ibe nani manje siphakathi. Amen.